Owesifazane ophila nesandulela ngculazi ushaywe umphakathi ngemuva kwey'nsolo zokudlwengula abafana abangu-8. Umphakathi ubuthukuthele ngemuva kokuthi kuvele iy'nsolo zokuthi owesifazane ophila nesandulela ngculazi ubandakanyeke ekudlwenguleni abafana abancane ababalelwa kwabayisishiyagalombili. Ngokwemibiko kuthiwa lo wesifazane ubesebenzisa amathuba ngokuba seduze nezingane ezibandakanya ocansini ngaphandle kokusebenzisa izindlela zokuzivikela. Izinsolo zithi izingane ezithintekile zisencane kakhulu, okuphakamise ukukhathazeka okukhulu emphakathini mayelana nempilo yazo, ikakhulukazi ingozi yokusuleleka ngezifo. Lokhu kudale umoya wokwesaba noyintukuthelo phakathi kwabazali nabahlali bendawo. Kuthiwa-ke umphakathi ube usuhlasela-ke lo wesifazane ngolaka ngaphambi kokumnikela emaphoyiseni. Amaphoyisa-ke aqinisekisile ukuthi uphenyo seqalile, kanti lo wesifazane ubhekene namacala anzima ahlobene nokuhlukunyezwa kwezingane ngokocansi. Izinsiza zezempilo kuthiwa-ke sezifakiwe ukuze kuhlolwe futhi kusizwe izingane ezithintekile. Iziphathimandla-ke zigcizelele ukuthi noma imizwa yomphakathi iqondakala ngenxa yobucayi bodaba, abantu kumele bagweme ukuzithathela komthetho ngezandla. Kugcizelelwa-ke ukubaluleka kokubika izinsolo zokuhlukunyezwa ngokushesha emaphoyiseni nasezikhungweni ezifanele ukuze-ke umthetho uthathe inkambo yawo futhi-ke kuvikelwe izingane. Subscribe to this channel.